saba umzalo uyongifaka insimbi yabelungu angibamba. Ngeke manje ubothi ngeke ngikufake manje insimbi yabelungu. Hayi mzala yobe mzala phela kwenzeka iphutha mzala. Ngemistake mzala kwakungayona inhloso. Ngizongisiza-ke nithatha amasakane niphume niphele. Mina ngithini-ke ekhaya-ke Angazi uzofika ukuthi nike angihlangana wakwatshela ngani usukuxosha umakoti mzala ngoba lekhambe mina ngibuyele eshowe mzala. Nizohamba nobabili nokukhulisa leyo ngane ngoba ngidingi leyo ngane la. Hayi mzala ngoba cha sizokhuluma nesithando sami uzohamba nobabili ngoba ngisamdingi noma ngibone umuntu ongasala la ile ngane encane afika nayo iyona-ke ingane engasala iyona-ke engiyithandayo ngoba ngiyikhulisile. Kukhulu ithoba ngicela ukuthatha leli thuba kubingelele mbukelo weBlack Life TV kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Simenyiwe kweminye imindeni bafethu bafuna ukuthi sibasize ngeenkinga ababhekene nazo. Eduze kwami nginosisi ngizothatha leli thuba ngokukhulu ithuba ngibingelele uzobe sekubingelela nawe azisho ukuthi uba wakaba bese hlala phezulu kodaba sitshela ukuthi ufisa thina Black Life TV sibisize ngani. Sabona dadewethu njani? Yebo sisenjani? Ngiyaphila. Ngicela ukuthatha leli thuba ubingelele umbukelo weBlack Life TV bese yazisho ukuthi uba wakaba. Sanibona abalandeli beBlack Life. Nikhuluma noThando uMrs Mpembe. Awazi siqala. La ngize kade ngitshela ukuthi ufuna umsebenzi wami. So busy manje. Phela ngisho. Okay, ngifuna ukwazi sanda sami ukuthi nje busibhalelile la ekhaya ufuna sikusize ngani. Engithanda ukuthi ngisize ngakho la namhlanje. Nginenkinga la ngifuna ukuconfessa kumuntu wami ngesehlo engasenza esingeke futhi sesimphathe kahle ngoba ngiyamazi uyinkinga lo muntu mase ngimtshele mina engenza olukhulu kumina. Hayibo angabe yini lozo enzile. Kodwa vele ungichazele nje sanda sami. Ngifuna usho konke nje khona ngizokwazi ukuthi isibone ukuthi singakwazi ukusiza. Okay, la siswami umuntu wami say less. Less. Then lesbian, yes. Sithandanile for iminyaka naye kodwa sino 7 years sishadile waze wakhetha ukuthi ahambe ovela ekhaya. Wenza nje izinto njenga yes waze wambesa yonke into nje wayenza. Njengoba kwenziwa nje kubantu abalokhuzana aba straight. Okay, beautiful. And then ke kwafika ke ucousin wakhe owesilisa. Eqhamuka phezulweni. Ucousin wakhe wayiphuma emakhaya umuntu uzofuna umsebenzi la eThekwini. Okay. Then ke asihlale ke nobhuti sihlale nobhuti hayi ngibona ubhuti nje sehleze ngiphi isikhathi nje uyabona nje yena osenginika attention uyakuhamba lo wami usuke ngikhena umsebenzini. Ngoba futhi nje uyena ke lo wami ubengifundisa nje yonke into nje uyena ke oyisi. Ngoba khulu ngafika nengane kena wayikhulisa ingane yami encane ngangifika nayo nje nani. Then ke yo angazi noma kwabe isilingo yini noma kwabe usathane yini kwenzakalani. Then sagcina siba in love no cousin wakhe. Nathandani. Yes. Even now nje ngoba ngisho nje ukuthi angazi ukuthi ngizombhekela ubani yasifana nokuthi ngathi ngizithwele for cousin wakhe. Njengomuntu owayevele uqale ngithanda namantombazana. No sesiminyaka nje iminyaka maybe mhlawumbe 10 years. Then wasewabona ukuthi okay ke wavela ekhaya ke sino 7 years kade sevela ekhaya. So ngokubuka kwakho awone ngathi musukhumbula impilo kade uyiphila before. No angikazi bengankazi nje ungasabadinga abafana. But in lefe no cousin uyintombazane ingane naye. No indoda. Ngiyasho phela nje umuthi uyithwele so ubuyiswe ngini ngala. Angazi impatho nje naye beloko nginika yona nesikhathi ngoba phela umuntu amani uhleze umuntu nje obusy emsebenzini mhlawumbe abuye ngaso sikhathi nje. Ngiyazi ukuthi lo muntu lo ngoba phela uyena umuntu wami ngani wathi uzomenzela ilicense nani ukuthi a drive ama truck wamenzela yonke leyo nto nje manje nangu futhi isikhathi sinesibese sale nayo lo endlini. Angisakwazi manje ukuhlala nabantu besilisa. Uyabona mhlawumbe uzongisiza lapha nalapha mhlawumbe mangenza ukuthi asikhululeka. Yabo nje sengathi nje angazi. Mhlawumbe uyiqondile wena mobuka ngokwakho wayevele ekuthanda noma kwavele wayithola. Angazi noma mhlawumbe salingeka sokuthi noma mhlawumbe kwakhona usathana wavedane wathi samthanda namhlanje. Yayibo akuze ngithi mangimbona kodwa ngifikelwe ismile. Sengihlwa nje cooperate kulo wami. Hayibo. Niyabonga ukuthi ngenika ukufa ngenikiyeke ngisazofa nini. Jesus.
njengoba nje mase kuthiwa uyayizwa le nto awemanta angayihlanye ingakho nje ngiyasho ukuthi bengisabe ngathi ngaba khona umuntu ozoluntuza ngeke ngizigcolisele mina ngoba akuthiwa namanje kuthiwa ngiyithwele bese uzothini Vele wena uzowenza njani uma uthola ukuthi uyithwele? ngoba ngizophelelwa yona yonke into Uzowenza njani angitshela-ke? Awazi. angazi mhlampe angazi ngakho ngize nganibhalela ngathi hayi awuke ngicela usizo Mhlawumbe sistikhe lapho ufisa sikusize ngani thina? ukuthi mhlampe la ngicela ngisize sokuthi ngikwazi ukukhuluma naye ngimconfronte ngixolise kena amaphutha engiwenzile Ubani ku-lesbian lesixolisa yena? yebo uyena husband. yes Okay. uyena-ke bengicela nje ukuthi ngikwazi ukukhuluma naye ngimchazele ukuthi kwenzakalani khona singahlaselwa usathane ngaba kwenzeka isilingo engingasazi Ufuna uzoconfess. yebo Ngicabanga wena njengomuntu osuhlale naye iminyaka uzothatha kanjani lo daba? hayi uzohlanya nje ngifuna ungasho uzohlanya nje Ngiyakwazi uku-understand. Ngicela ukubuza futhi omunye umbuzo. Ingabe lo uhusband wakho lo o-lesbian yena muqala ukuthandana nentombazane ngayo noma wakwaba naye intombazane before? no ngake ngaba nayo before mhlawumbe u2 sengathandana Ungaqali ngayo. Okay. Fair. Asenzeni kanjena mfethu asingasimoshi isikhathi. Azama ukuthi sisondeze usisi lo uzwana naye. Uprefer ukubizwa ngani nqane ukumbuza ngoba abanye abantu ba-offendeka. Ngohi noma ngoshi? noma ungambiza noma ungohi it's fine Uthanda uhi? Meni noba uthu yena uyathi uhusband noma uthi wife bien? husband wami Uhusband. Yeah. Okay. Angifuni umbiza ngento angayithandi noma ngekho comfortable ngayo. husband Okay. Cela ukuthi sizame ukumsondeza and sizama futhi ukusondeza nokhazini ngoba phela sikwazi ukuthi sibize uhusband singambizi ukhazini abe khona. hayi So angazi nje ukuthi uyablasha uma ubona umfana ukuthi uma ubona uhusband uzowenza njani? kumele ngambuki Bawafana ngambuka uhusband. bona nje ngisenkingeni nje Uqhatha umndeni. ndibazwanani nokhazini wakhe and angikholwa ukuthi uzokholwa indlela abazwana ngayo Manje bengenantombini vele lo farmboy phela ubhuti wasemakhaya. phela usho ukuthi bejwayele inkomo usefika usebona oyellow boy Bengenayo uyellow boy nini wena Thando? Shuthi nguyena phela ngoba ngisuke ngifaka ithawula ngani ngihambe ngithawula Thando nemkhuba eminingabi. Ngicela senze kanje mbukelo Black Life TV azama ukuthola usisi lo walobola uThando wambesa waphinde wamshada futhi emva kwalokho. Yena uthi ngokwakhe umuntu wakhe uprefer ukuthi ambize ngohusband. Ngicela ukuthi nami ngikuhloniphe lokho ngivele ngenze kanjalo. Ngizombiza ngohusband. Asimlande. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena, sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Unekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonkepiri, uqina umthetho endlini. Ukuze ufake i-order, sibhalele WhatsApp ku-076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula, ikhombo ngayinye ingu600, uthenga okukodwa uthola ku5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka1 February kuya kumhla ka28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjula buchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Phinde ngithatha lethuba kubingelele embukeli weBlack Life TV kwisiqephu sesithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Besiphaleliliwe-ke labafethu saphalelo Thando wachaza kudaba lakhe walibeka eThekwini. Sase saxoxa wase yaphoqa enkulumeni yakhe ukuthi asimbize lo husband ekhulunywa ngaye. Naye simbone siza ukuthi uma seza ukuthi uThando uzizwa kanjani ukuthi ucabanga ukuthi kwenzakalani yonke into angayazi yena azoyazi namhlanje uzozizwa kanjani ngalolu daba. Okokuqala nje nokubalekile engicabanga ukuthi sikushila kule show asilwi asisukumi asishayani ngoba ngigwala angithandi ngakwenzi lokho cathi husband yangizwa
Sawubona husband unjani? Yebo sawubona sesunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Asukumi le show ngicela ukuthi nje lokubuka umphakathi izwe lonke. Okay ngiyakuzwa. Asukumi noma kuthiwa udinwe kanjani. Cela ungalenzi iphutha lokuthi ufuna ukubeka omunye umuntu isandla cause sisuke umthetho usuphethe ngesandla serious. Ngiyakuzwa sisi. Yebo. Cela uthathe lethuba ubingelele bandla nawo umbukelo weBlack Life TV usitshela ukuthi uba wakaba. Sanibona ababukeli beBlack Life TV. Igama lami nguSmaka ngwakaMphemba. Okay. Mphemba. Yebo ma. Nangu sis ukhona fisa ukuxoxela kona. Cela simnikeze ithuba nje achaze. Simlinda aqede ngiyazi ukuthi mhlawumbe azokusho ngeke usijabulise. Hayi. Ayikho inkinga. Thando. Sithando sami. Ngiyoba ngicela abantu baka Black Life TV ukuthi babe kanye nathi. Bengizele ukuthi bangiphelezele ngicela uxolisa kuwena. Ngonile kakhulu. Ndimanje sengiyazisola ngalokho. Wone ngani khuluma phela. Ngathi umzala wakho. Isinokuthi mungeyoke emsebenzini sizama ukutshotshana. Umzala muphi? Ungangitsheli ngalomzala kuyena engamthatha le eshowe ngamfaka la endlini yami. Ungalinga nje utshela ukuthi uyena. Ngokusushilo nje sithando sami ukuthi akekho omunye. Yazi awuthi uyadlala ngoba vele lento oyishoyo nje amasimba nje ithi uyadlala. Ithi nje uyadlala nje ngoba ngifunda ukuyizwa nje into oyishoyo ithi nje ubuyidlalela nje. Uzuletha abantu baka TV uzongibukanisa nezongitshela lo doti loyo. Buka ngitshela ingane endlini. Ngoba phela ngihlala nawe insuku nezonke ngihleli nawe. Cha ukuthi bengazi ukuthi uzogcina uthatha. Buwazini. Ngiyazi bengazi uzophamisa umuntu. Yini obuyazi? Ngoba ngiyakwazi. Njengamanje usangwehlisa. Cha ngisho kanjalo bengiyasho ukuthi Usingenze njani? Ufake phakathi nendawo. Awu ngiyaxolisa baba. Yinto oyixolisayo. Yinto oyixolisayo. Kwabe isilingo nje Isilingo sangaphansi. Kwase kwenze njani awusangizwa mina? Awu nawe ayish. Mina ngiyasuka ngiyahamba ngiyosebenza lapha ubusuku nemini ngisebenzela wena nengane yakhe engayithatha nibancane fika la ninganalutho ngakuthatha ngakufaka euniversity uzongitshela uDodo ongitshela wona. Thando. Nangu happy yakhuluma. Wade ngichaza nje siswami ukuthi ngiyamazi ngulapha. Khulumela phezulu lapho awusukhulumela phansi manje. Nje kuningi kuhlangena. Angikwazi ukuthatha kanjani nalokho ngoba ngiyasola ngathi ngisithwele. Awuthi nje lokho kukhuluma ithi nje ikona ongekho ke nje ngoba ngifuna ukuzwa. Ngoba kuyikona ngifuna uthatha amasaka akho uphuma uphele emzini wami. Nayo le nja liphuma iphele emzini wami. Idla imali yami yodliwa yimini. Ngaze ngayenzela ilicense ngemali yami. Idrive ama-truck nje yimini. Ingane yakhe ifunde ezikoleni zabelungu nje yimini. Cha. Thando. Cishe ngathi Thando. Mphemba. Usisi uthi ufuna ukuzochaza lolu daba and alusamphathi kahle njengoba sesola ngathi uyithwele. So ngiyakuzwa ukuthi yena ucabanga ukuthi fanele bavele bathwala amasaka nabo bahambe. Hayi lokho ngiqinisile nje futhi kuzokwenzeka. Ushonephi ke mina masuthi angikho. Kuzokwenzeka uzoyibona ushonaphi. Usufundile nje awufundile? Wangifundisa ngibengifundiswa uyena engenzela yonke into. Manje Bikhona la bengisa apply khona. Nakho ke seyishi. Angitshela mhlawumbe isizathu sakho sokuthi utshela uMphemba lolu daba yini oyifisayo. Mhlawumbe yinadi ifiso sakho. Abose sami ngoba ngize nganibhalela ngicela usizo. Ngoba bengibona ukuthi ayingathi akusahambi kahle. Yini engahambi kahle? Athi kusahambi kahle nasendlini nomzala indlela esengiphethe ngayo nje sesiyagcina Kuyabonakala uconfessele ekuthenini ubona ukuthi le mfihlo yakhe izoziqhama ongcono ikhisho wena. Yebo ngoba phela manje uzobuza ukuthi lo lana yena uqhamukapi. Ngoba ukuhamba ugcine sekuvela.
kahle kahle nje mina ngifuni ukukubona nje. Kube kuya ngami nje ngabe ngiyakuthatha nje ngiphosela le emnyango. Angifuni ukukubona nje, ngikunyanya kabi wena. Angisafundi ukufuna ngihlangane nawe. Sengidabukela nje ingane le encane enganacala engazi lutho le engayithatha yakho. Sengidabukela yona. Noma ungayishiya yona uthathe le nja le uhambe nayo. Awufisi Mphemba sizama ukuthola ukhazini. Kwayona nje leyo nja ngifisa ukuyibona nje ngoba ngiyazi into engizoyenza kuyona. Kodwa manje angithi uyazi asenze lutho la siphi. Ngiyazi impela nje kodwa nje ngendlela engiyinyanya ngayo ngifisa nokuyibona. Uyanqana nokuthola enye intombi ngiyazi ukuthi usuwenza into eningi kakhulu. Walobola imali oyisipendile wafundisa umuntu wafundisa ishingane yakhe. Kunzima nje kakhulu sisi ngendlela lo muntu ebengimthanda ngayo. Kunzima nje kusazongithatha isikhathi futhi nakhona. Kusazongithatha nje isikhathi eside. Ngoba bekuyilona themba lami liyana. Ngikhiphe zonke imali zami hayi ngoba ngiyikhalela ngikhiphe ngothando. Kodwa uzongibonga yena kanje. Ngiplate lamasimba. Manje nizophila kanjani nobhuti uzovela usuzosebenza movela uzofuna imali kuthando? Laphela kanjani uthando uqeda ukuthi uyakusiza? Cha. Mfethu uchitha kanjani uchithela umuntu okondlela ngisho ingane oyifundise ezikoleni kwaye wena okwazi ukuthi ukwenza ukuthi uphinde ufunde? Yini ebalekile kuwena ukuthi ube happy sexually? Angazi nami sesami ukuthi ngizothi bengingenelwe yini angazi. Okay, asiqale la ngiyazi uthando sengithi uthando ngiyazi ukuthi uMphemba ngiyakwenzela utho phambi kwami. Yena mekujabulisa kodwa sexually. Yebo. Ishiqiniso. Yebo bengijabulisa. So manje mukhomparisha Kwasiwafika naso isilingo esiwukhazini wakhe. Jesu. Manje mukhomparisha sekunjani? Ukhazini ngathi uyawina. Yebo. Shuthi awukazi nje vele wathana amantombazana uyigangela. Hayi lutho bengihlale naminyaka eminyaka. Ube ngangigangela. Nakho nje uyihlale sibone ngawo. Ngihlalile kona ukuthi kunzima nje ngifuna ungasho. Yo, laze lanzima kudaba. Mina ngicela ukuthi senze kanje Mphemba. Asimbize ukhazini. Siza ukuthi yena uzoyivuma yini lento esho sisi. Hayi ungayibiza leyo nja leyo. Ngiyakudabukela yezwa Mphemba. Ngiyakudabukela ngampela. Inhliziyo yami ebuhlungu for indlela investe ngayo kumuntu. I think ukuthi lento shows ukuthi mumthanda kangakanani. Yes. Kwayena lo khazi lenja le uyine license nje through mina. I-drive ama-truck nje through mina. Uthi uzama ukuthi Ngizama ukuthi balance ngoba uma emakhaya usele yedwa lapha yafika yena. Yafika lenja le. Uzolala nomkakho. Kwamkhiphela inkomo. And kwakuyena umkhongo omkhulu. Yonke engicasula kakhulu leyo. Ayilanda inkomo zakho mfethu. Ukuthi uyibeka kancane. Hayi soyilanda zona. Ilande ngempela baningi abantu engibazi abasingile. Ngiyadlala Thando. Senzeni kanje bafethu. Azama ukuthola ukhazini. Sibone ukuthi soya kanjani phambili ngalolu daba. Welcome back mbukeli we-Black Life TV kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself Mlangeni Magasela. Ngi-invite uThando wachaza udaba lakhe walibeka eThebeni. Salibuka sabona siyamdinga uhusband. No-husband wafika ngempela ngabona ukuthi uyavutha ngempela ngisho nama-5 ngisho ngiyangisize la. Lase ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe into engasenza sibe right sonke ukuze sibone ukuthi uThando lezi zinto lezi ayikhulumayo ayithathele ekhanda ngoba efuna uqhatha umndeni. Asimthole ukhazini size naye la simbeke simlande fresh. Uyena uzobe sesichazela ukuthi lokho kusho uThando mhlawumbe ngabe kuyiqiniso noma kulona iqiniso. Mina no-husband sobe sithula uThando uzomchazela uhusband uzomchazela ukhazini ukuthi why ela and simbizeleni because angifuni ichaze mina ngichazele ukhazini ngizovele ngimoshe ngisho kunye kanti akakushongo kanjalo uThando. So mcathi uThando sizokusiza ukuthi sibe khona mina no-husband sikulalele wena ukukhuluma nokhazini umchazela ukuthi indaba usibhalelile Black Life TV and indaba hleli kanje. Anyways asingasimosha isikhathi ngokhulu ithoba ngicela umbingelele ukhazini. Sawubona khazini. Yebo sawubona njani? Siyaphila njani wena? Ngiyaphila mina ngobonga wakazungu. Siyabonga Zungu. Ngicela ubingelele nje umbukelo weBlack Life futhi sanibona kuphela nje. Sawubona bhuti. Okay. Ubingele TV icamera hayi. Ambingelele icrew kodwa kulungile ke siyabonga. Ngicela bandla usiphi indlebe bhuti wami.
ngifisa ukuthi uThando kube khona into azokutshela zona afuna ukuthi simsize ngazo. Thando, girl. Bunga. Ngicela abantu ba-Black Life TV la ukuthi bazongixazululela le ndaba le ukuthi bangisize ngikwazi ukutshela uSmaga ukuthi mina nawe besenzani. Ngoba manje lento isiyangidliwa ngempela. Sengahlashwa uyibamba ngoba manje ngiyabona ukuthi into yothi sibisiyenze su2 sesu3 manje kuyona. Ngoba sekukhona nozofika emhlabeni. Yabo lento eshoyo. Ungixhatha nomzala ngiyazi yonke leyo nto mina. Awuyazi kanjani manje ngoba phela bisuke siso2 nje endlini. Uma ehamba emsenzini ashishe so2 sazi kanjani nje manje. Anganazi wangidonsa ithawula lana ngiphuma kuyogeza. Hey khuluma wena umzala wena. Wena ungasenzi muhle, ungasenzi muhle. Hey wena nje. Ungasenzi muhle. Wena mina sengikhulume konke bekumele ngikhulume okungaphathi kumina. Awuthule wena ngifuna ukuzwa ngawe. Awukhuluma mzala, awukhuluma. Yabona mzala, yonke lento eshoyo. Usuloku ukuthi mzala amasimba awukhuluma. Angiyazi yonke lento. Lo muntu mzala uphuma emsebenzini mzala, uphuma wena. Naye asala phuma siyobheka abangani bakhe mzala. Yonke lento eshoyo mzala ayinto engayazi leyo uyangisukela. Shutha amanga lawo. Uyaphika manje musu uqamba manje. Thula wena, ngithethula wena. Ngiphume ngiyaphi? Ngithethula wena. Ngiphume ngiyaphi? Wena phela wazi ukuthi uzongidonsa ithawula ngiphume ebhadini. Wena ngithethula wena. Thula nje uvala umlomo nje ngicela ngifuna ukuyizwa ngawe wena. Ngiyadonsa kanjani ithawula ledonswa umzala? Bebo ungikhatha nomzala impela wena. Musu uphika into yakho. Hayi kahle ubolile nje wena wonakele uzophika amacala. Leyo nto angiyazi wemzala. Oh yimini umuntu ofuna mzala. Akasho yena mzala ukuthi usuke yephi mzala. Ngidla imali yami, ngizothina ngidla imali yami. Awungeke mzala, ngathi ungisize into engaka mzala. Awungeke mzala. Shothi mina umuntu ngibuyele emakhaya mzala wena wangilethe eThekwini mzala. Ngithethula wena. Kodwa usule ayikho nje kufanele uvimba ngenkulumo wakho. Wena uvimba ngenkulumo wakho. Wena ke lengane kusuyikhona ke la. Mzala kufanele kwenza iphezulu mayikhona lengane angidingi noma ngiyibone emagcekeni nami. Kwayinina nje mina kahle ngithula wena thula. Ayikho into engizoyehlisa umoya. Wazi uxabanisa umndeni wemzala. Oh mina ngiphelele wami umshado ngenxa yakho. Owami uphele. Angazi ukuthi usuke yaphi. Yazi lento bengiyibuka kodwa ngayithi shazi. Uyakhumbula mzala sambile siphumile mzala. Ngikutshela ukuthi ukhishwe yimina ngemali yami kodwa wenzile. Kathi mgadi umakoti mzala bekuthi uthi akagade wena. Wena uphele inyoka enkulu. Wena nyoka enkulu. Aphuma emva kwamashone ngaphambi kwakho. Lutho mzala uphuma shone ngala mzala. Kanti shona kuphi uzophelekezela umuntu unkosikazi abafikisana naye la. Okay, wo guys, okay, khona into engayi-understand la. Yabo khona ingoma engakhula kuthiwa omunye ukhomba omunye ehleni omunye uvike elihlo la angazi into enenzayo ke la. Mina ngifuna ukwazi mina mfethu Bonga. Ngeke uyenze le nto kumzala wakho ukuthi uthathe unkosikazi wakhe. Ngeke ngiyenze leyo nto umzala ngimhlonipha kabi uyazi wangilanda emakhaya. Ngeke ngikwazi ukwenza lokho. Into engekwenza ukuthi ungakwenzi ngoba wakulanda emakhaya. Noma ngitshela uzongenza ukuthi ngibe umuntu ngikwazi ukushayela amatraki. Wakwenza lokho. Wakwenza lokho. Uma konke ngeke ukwazi ukuthi umphathe kabi. La ngeke. Noma kuthiwa leyo nto. Awuthule phela first nawe makoti. Uma ukuthi kuyenzeka usukwenzile uzokuphika ngoba phela umzala ngithi ngeke asakwazi ukukusiza. Yabona nje ngoba ngisho ukuthi angikwazi uyangisulela umakoti. Saxoxa mina nawe manje Bonga. Simiyeke umakoti. Sengiyakubuza wena uzophendula izinto ezibuzwe yimini. Oqala nje ngicela ukubuza kuwena husband in relate kanjani umzala uqhamuka kephi ubazala omunye kanjani? Umzala nje uzala ubaba omncane wami kahle kahle. Ingane baba omncane. Ingane baba omncane kahle kahle. Ibiza isibongo sakhe sakoma wakhe. Okay, sure. Mina ngithi kanje mzala mfethu sengisho kwena Bonga. Uma ngase kuthiwa khona iphutha elenzeka between you and umzala wakho lo. Mhlawumbe kwenzeke ulalele umakoti wakhe. Ungakwazi ukuthi umtshele iqiniso ngoba phela lo muntu ukhumbula ukuthi uyakusiza mfethu. Ungayenza into engamlimazi? Hayi ngeke ngikwazi. Musuyenzile ungayivuma? Hayi ngeke. Ngoba ungalahlekelwa wena. Ungalahlekelwa into eziningi kabi. Sure. Izinqwaba yasangithembise zona umzala ukuthi uzongenzela zona. Kodwa bengenzeka ukuthi unikezwe ithuba lokuthi ulale nomakoti wakhe yini engakwenza ungakhondomayizi ukuze phela ingajampi ngoba khona into eziningi khona izifo oqala umfana umzali umuntu wesifazane ngokuzalwa kwakhe. Hayi akazi nje kwangifikela nje ukuthi ngingazilala nomfazi kamzala ngoba umzala ngiyamhlonipha naye umakoti futhi ngiyamhlonipha. Ngeke ngikwazi nje ukuthatha leso sinqumo. Ngiyongena ekamereni lamzala.
awungeke. Kusho ukuthi njengamanje sifanele siyothola ucwepheshe ba-check umakoti ingqondo, usho ukuthi umakoti uyahlanza. Hayi umakoti angeke khona unodolo ongasadansi kahle umakoti. Khona udolo ongadansi. Hayi ubonakala ngokuthi ahambe emva komzala athi ephuma umzala naye abephuma. Manje uxakwa yini mephuma ngoba usuyaphi? Umazi ngani ngoba wagcina ethi nje kaye ethi uya komunye umakoti abazana naye ngala ekhomba ngala ka-ele. Ngamtshela ngathi ngiyomtshela umzala ngelinye ilanga. Wathi uxakwe yini? Ngase ngiyithulelanga. Usunesipheleke wena lapho. Ngase ngiyithule ngase ngibona phela ukuthi sengathi uhamba njalo ngoba phela umzala naye uyaphuma naye asala phuma. Abuye ntambama sezobuya umzala. Okay, manje mzala ulalelani-ke pho nomakoti? Umpithelani umuntu okusizayo? Sikhuluma iqiniso ke manje. Umpithelani umuntu okusizayo? Hayi phela kwenzeka ethi umzala ivala mlomo. Ukuthi wathi umakoti hayi khululeka wena ngeke ngimtshele umzala. Thatha la uthule phansi. So uyena umakoti wakusejuice? Yebo, wafika ekameleni lami umakoti. Eshayile i-address lethiwa isitrue le. Isitrue. Yona le ishayile ngalelo langa. Ya. Wathi ucela uzolala la eduze kwami. Ngathi hayi umakoti, wasithula wena khomuthi la endlini. Hawu. Wasengibhudubeza umakoti. Awu nami phela ngumuntu wesilisa ngiphumele emakhaya. Ngathi akulungile umakoti. Ikhekhe ngathi sekuyana ikhekhe. Kanye. Hayi amanga ngoba wangqala ngiphumele ebathroom wadothi thawula. Ngoba ngamtshela ngathi ngiyamsaba umzalo uyongifaka insimbi yabelungu angibamba. Ngeke manje ubosi ngeke ngikufake manje insimbi yabelungu. Hayi mzala yobe mzala phela kwenzeka iphutha mzala ngemistake mzala kwakungayona inhloso. Ngizongisiza-ke nithatha amasakaneni niphume niphele. Mina ngithini-ke ekhaya-ke masishada. Angazi uzofika ukuthi nikhe angihlangana wakwabetshela ngani usuqosha umakoti mzala ngoba lekhambe mina ngibuyele eshowe mzala. Nizohamba nobabili nokukhulisa leyo ngane ngoba ngidingi leyo ngane la. Hayi mzala ngoba cha sizokhuluma nesithando sami. Nizohamba nobabili ngoba ngisamdingi noma ngibone. Umuntu ongasala la ile ngane encane afika nayo. Iyona-ke ingane engasala. Iyona-ke engiyithandayo ngoba ngiyikhulisile. Ngeke mzala lehlisa umoya mzala ngoba nabuyele kubo mzala. Hayi phela kukuyena ukuthi uyayithatha noma akayithatha kodwa mina nginaso isifiso sokuthi ngiqhubeka nokuyiphatha ngoba ibisingazi njengobaba wayo. Ikhulele nje kumina nje. Ithi nje baba. Ngifike ngisho emakhaya mzala ukuthi kwenzeka umonakalo. Ngoba ngithole emncane ingane yayi na 2 months so yazi mina nje. Ngicebe mzala ngingaze ngidingiswe mzala emakhaya mzala. Ngisho ngithe kodwa le uyithola una 2 months le uzoyithola iphume esiswini. Angidingi kwayona ke nje ukuyibona le. Futhi le igazi la. Angidingi nje kwayona nje lelo gazi lelo nje sisho ngabamnyama. Yehlisa umoya mzala ungamxoshi umakoti mzala. Ngixoshe wena usalele. Ngihambe mina mzala ngoba angidingi nobabili. Sando wavuka isayinasi manje Chomi. Kunzima. Yini enzima? Mangihamba uthi ngizoshonaphi mina. Ngoba uyazi kwakufanele ucabange lokhu usaqala uvule umzali uye wangidonse ngiphume etoilet angisahlangene nakho konke lokho okwesibili wenza wangamvulela icala wamvula kuphela wakhe ngeke phela usinalala ngayi naze namisisana ngayi shuthi lento benihlezi niyenza ngihamba mina ngiyosebenza ngisebenzela nini niyenza lo bhuti wenu ukhuluma iqiniso mzala kwabe kabili kuphela mzala kwabe kabili hayi kabili kanjani kwaphela ubethi mayiphuma ungidonsele ekamereni lakho angisahlangene nokuthi kwakukangaki bona sinenza njani kwaba kabili noma ngabe ka100 noma kangaki angisahlangene hayi mzala ufuna ukuyizwa nje indaba yini ngibuyele show mzala usale nomakoti mzala ngibuyelani nobabili hayi mzala ngeke uzomxosha umama kwayona le yadlu le yeseshow wayakhelwa yimina uzongenza nje hamba kuye khona mzala bengayona inhloso mzala bekuyini akwenzeka iphutha mzala usathane thula wena nje angifuni ukuzwa nje igama izwi lakho nje wenanja hayi mzala kulungile ngibuyele emakhaya usulokuthi mzala amasini ngiyolusa inkomo mzala vele ufuyile mzala ngiyolusa inkomo mzala umakoti usale naye la eThekwini mzala ngoba usukuthole konke amandla ami ngishayela license driver ama truck ne through mina yobe mzala yazi ngisabelana wena Mphemba ngisabela ukuthi usisi useyiprovile ukuthi umuntu onjani if ever mina ngimkhulumela usisi kuwena ukuthi imxolele wenza iphutha bonke abantu bawenza amaphutha ukukhombisile kodwa ukuthi kahlahle yena ubisexual so uyabathanda abantu besilisa uyabathanda nabantu besifazane so njobe kanjalo if wena umthanda umuntu wesifazane onjalo angiboni ukuthi umqondo omuhle uthi nithandane kodwa mhlawumbe mawukuthi uyile lesbian le ngenankinga nomuntu obisexual
akaze kwenzeka uthanda nentombazane kade ithandana nomfana. Angisamdingi vele phela uma uqala Umphendule. ushela intombazane usuke ungazi noma kwenzakalani ushela uthathe kodwa imasi iyamyeka loyo muntu wesilisa ngoba angeke ngikwazi ukulala nomuntu wesifazane ebelala nomuntu wesilisa ngoba ucansi lethu nalubucayi 100%. Yeah. 100%. So vele i-relationship yenu kusho ukuthi ayisekho. ayisekho nje ngoba kwamzala angisazi status sakhe Uyayizwa leyo angihambi nto. phela naye Ngiyakuzwa mina mfethu Mphemba. Thando ngizokhulumela wena la sithandwa sami yezo. Kulolu daba ngifuna ukwazi mina ukuthi asilibekeke manje la sibe real like ithini reality kule situation. Usafuna ukuqhubeka uthandane nohusband wakho ngoba nakhe kushadile kodwa ubuwazi kahle because ukusho khona la ukuthi umuntu okwanelisa mengase kuthi uyacomparisha uyena umzala lo seceleni kwakho. Akushongo lokho? Umzala phela bese nginika impatho edlula. Asiyeke impatho ngikubuzile ngikhumbula kahle ukugcina. Ubuke nawe lokhuzana. Ngithe kuwena uma sibeka umzala sibeka uhusband uba ungcono wathini? Umzala. Ngiyabona. akahambe nayo ke leyo mpaso So yini kamzala kufuna ukubuyela kuhusband ongakwanelisa umzala ekwanelisa? imali yami la ifunayo le yangekasayini Asibe bafisa kube khona ezinye izinto esizithandayo in a relationship ngaphandle kokuthi siyofuna imali. Asingajoli iyona lento enza ukuthi abantu yazi ungafunda uqede. Uma ufunde ngethukuthuku zomuntu bese phinde ubenzela phansi ungangawuthola umsebenzi. Because phela kusona isenze sihle leso senzayo. Udla ithukuthuku zomunye umntwana ngoba yena kade ethi ukwenza konke lokho in the name of love. Ngibhedile khona. Ngiphiki. Sesingibona ukubheda mfethu sonke sabenza amaphutha nami njengoba ngihleli la ngiyawashaya amaflow. Kodwa ke ngifuna ukwazi ngawo ukuthi mhlawumbe isifiso sakho ngayisini. Uyakwanelisa umzala uthando usengithi uthando uhusband wenza ndani uyaprovide. Ufuna ukuchuza kiphi? Uyanganelisa nje naye. Kuthi nje kungena usathane ngifuna ukuthi silungise izinto nomuntu wami sibe right. ayisekho into engizolungisa ayisekho nje kahle kahle nje kufanele kabone kuyimanje nje awusekho nokuba khona uzongibukenisa nabantu nje uqala ngilethela ama-TV uzongibonisa nabantu neminyaka nje ngingabi nomuntu wesilisa shuthi sona nje kwakufika kwamzala nje endlini kwabi leso sono nje sokufika kwamzala. Hayi umzala akafikanga nalutho. Afikanga nalutho nje. Kwaba wena shuthi ubusukhumbula umthondo sikhumbula umthondo kwaba isimbuzi kwakusathane nje. akho sathanayi nje ebisikhumbula umthondo. Umakoti nje wathi hayi wathi umakoti ucela ukusizakala. Kwabe ngoba ngisho nje kwabe kabili kuphela mzala. Esicela ukusiza. Hayi sikho kabili bese hey anithule nje ngisafuna nokuthi ngingazi noma kwaku100 noma kwaku120 zanamsebenzi nalutho nje ngani angidingi noma ngibone kakhulu kunabantu besifazane. Awufocuse kulokho sithandwa sami. Hayi kodwa kunzima ukuthi kushiye umuntu wami. Kunzima uyamthanda umuntu wakho. Kodwa akwanelisi nje. Kodwa nje kunzima. La happiness nje udlala. uthanda imali yami lenja le ungayilaleli uthanda imali yami ngodoyi uthanda imali futhi ayegwena wehlise moya wamasimba nje. Hayi mzala umakoti. hey uthula wena Impatho ikhona. Hey wena Thando uyangidida. Bukele Black Life TV ngicela ukuthatha lo daba ngiphosele kochwepheshe la ngihlula. Nje ngifuna ukusho whatever ucabangayo ngihlulekile. Uthando ngala ufike washo ukuthi umuntu asemuzwa kahle in love with umzala and njengoba sikhuluma uyayisola ukuthi uyithwele. Okwesithathu ngimbuzo kokugcina ngathi ubani ongcono umkhwenyana wakho nomzala wathi umzala. Kodwa manje uyagoloza ushaya ngonyawo phansi uthi ufuna ukubuyela endlini. Ufuna umyeni wakhe ngoba bebehappy bethana. Manje mina ngididekile ke mhlawumbe mina ngikwazi ukuthi ngenze ngalendlela efana ngabe kwenzeka ngabe. Kodwa abantu abafundele lento bazokwazi ukuthi balilungise lo daba ngendlela eRight. Mhlawumbe bazokwazi ukum-advise otherwise bazokwazi ukuthi bamenze ukuthi abuyele emzini wakhe with uhusband nohusband sebekwazi bahlala naye phansi bamkhalimisa here and there ukuze abone ukuthi mhlawumbe uthando wenza iphutha angazi mina njengamanje nje ngistuck. Umzali at least uyalivuma icala lakhe futhi uyasho ukuthi yena ucabanga ukuthi ayiphindelele emakhaya ngoba uyayibona ukuthi uyishayile iflop. Kodwa ukuthi bazobuka kanjani mocabanga bonga nizobukana kanjani ngisho noma kuthiwa umakoti usehambile emva kwalokho nomzala wakho. Ayishothi phela kunjalo shothi sekufanele ukuthi umzali ubefika emakhaya. Ngizama ukubaleka ngiyolala kube yini ubalekela umuntu wakini? Hey phela isehlo lesi noma ngeke ngibaleke ukubaleka ngejubane kodwa hey umakoti ngiyasho umakoti wangifaka enyakanyakeni umakoti. Hayi wena hey mina angazi ukuthi ngizombhekela ubamzali. Ngithi phela wakufaka umakoti enyanyeni wena wenza kanjani egrape? Hey asikho umzamo engawenza.
wajabula. Kwakumnandi phela kodwa manje sekunalokho Kodwa ukuthi unazo umzala. inhloso zokuthi ushade naye umakoti. Angeke ngikwazi ukumshada, ngeke ngikwazi ukumshada. Ngizombuka kanjani umzala? Asiyeke-ke lo ukuthi yena uthanda nomzala. Ukuba athanda nomzala ungakwazi ukuthi umenze umakoti wakho. Bengamthathi. Uyamthanda No, nawe. shuthi vele uyamfuna Hayi, wadwa wamfuna hayi. vele. Phela ngithi kugcina ukweba into ugcina usuyithanda ngokweba. Oh. Thathanani-ke namanje niqhubeke. Hey, sorry Mzala, mfethu. ehlisa umoya mzala. Sorry mfethu ukuthi labantu engibuka okay sebevele bathandana kodwa inkinga abazi ukuthi bazophila kanjani kodwa akuhlangeni nawe lokho. Ngicela ukuthi ngithathe udaba leni ngilise kochwepheshe nobathathu bazobe sebebona ukuthi benze njani ngalo. Ayikho inkinga sisi. Kodwa nje laba angibadingi emzini wami. Okay. Kuyazwakala futhi kufair. Thando, Yebo sisi. uzizwa kanjani? Hey, ngisamangele nje ngisathukile. Ngoba uyamthanda umzala. Hey. Yebo khona. Thando akalenzanga iqiniso bafethu kwi-LGBTQIA kodwa akakona kwami ukuthi ngimjaji. Okuyibalekile ukuthi befanele lisho iqiniso ukuthi yena ubuye abe nemizwa yabantu besilisa abuye abe nemizwa yabantu besifazane ukuze mhlawumbe no-husband bemshada abe away. Kodwa-ke phela abanye abantu baye bathi for the fact ukuthi umuntu unengane isayini ukuthi kusho ukuthi uyaba-enjoya nabantu besilisa. Mina ngifuna ukukhuluma kakhulu bafethu engifisa ukuthi kwenzeke kulo mndeni ngifisa ukuthi baphinde bekwazi ukuthelelana amanzi babe right sibone ukuthi baya kanjani phambili. Umuntu emdabukela kakhulu umzala uhusband because mebhizi nje yena ebheje efake enza show ukuthi ufuna ukuthi umuzi wakhe ube right for the fact ukuthi uhambe lolobela angikaze nje kure ama-relationship LGBT kubona abantu beshadana njalo ukuproposana bese kuphela kanjalo. Kodwa-ke nalokho ngihlezi ngikubuka-ke but yena mewukuthi umuntu onjalo wathola umuntu orongi ngiyamthandazela ngathi ngelilanga athola omunye umuntu o-right azoba right naye amshade babe happy. Ngoba uthi usayithanda nengane kaThando uMagasela akazwenze njani manje akakwazi ukuthi athi uThando akamfuni ingane yakhe yayifuna manje baba enganathando uzothi ubalo sethatha ingane yakhe noma ingane akekho ayingeke. Cela simtholele usizo bandla uhusband sibone ukuthi uya kanjani phambili simtholele umuntu oqondile ozokwazi ukwenza yonke into ngendlela afisa ngayo bese yamnakekela amjabulise njengoba uThando athanda. Thando nomzala bazobona ukuthi benza kanjani. Mina ngokwami nje ngithi ngiyayideda inkundla bafethu sengihembe ochwepheshe abathi take care mina I'm out. Is there black